Lesike izindaba ze1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. IMK igasele ezimbonini kwaSithebe eMandeni oweTheku ekulweni nezidakamizwa kanti okushaqisayo kwelokubulawa kwenkosikazi. Umxhumanisi weqembu iMK Party Labour Desk uzwelonke uBishop TB Ngcobo uthi ke bazoqhubeka nokugasela kungazelele bani ezimbonini nasezinkampanini eziqasha bokufika ngokungemthetho. uNgcobo usho kanje ngesikhathi iMK Labour Desk ihambise uhlu lwezikhalazo kwenye amafirm iNew Hope esola ngokuqasha bokufika ngokungemthetho kwaSithebe eMandeni. Iqembu iMK Party Labour Desk ligasele kungazelele bani kwenye izimboni ezikwaSithebe esola ngokuqasha bokufika ababalelwa ngaphezulu kwama200. Umxhumanisi weqembu uzwelonke uBishop TB Ngcobo ukhala ngokungalandelwa komthetho ngokuqashwa kwabokufika kule nkampani njengoba kunembiko eveza ukuthi bangeniswa ebusuku emsebenzini ngoba becashiswa. La kwaSithebe emafemini la khona kuyisidleke sabantu bokufika la khona bengena khona ubusuku besebenza ubusuku bonke ekseni bese beincludwa nabantu bala eSouth Africa kusho ukuthi majority kulama companies abantu bokufika then abantu bala ekhaya. Unobhala weMK kusifunda saseMandeni uthi akukho okushintshile ezimbonini kulesifunda njengoba sisaqhubeka nokuqasha bokufika ize bengenele noNdunankulu wesifundazwe uThamentulo obegasele ezimbonini kwaDukuza ngoMeyi nonyaka. Nakhona la emafemini ukuke kwafika uPremier umnumzana uThamentulo ehamba nawo amaphoyisa bayenza le operation kodwa futhi ayizange izithele izinhle okukuthi mhlambe kwakuthengwa amehlo abantu ngoba uma sebebakhiphila abantu abayenzanga ifollow up ukuthi abantu ababakhiphayo bayababuyisela yini la abaqhamuka khona. Kanjalo ke nakaDukuza babakhipha abantu kodwa abantu abazange baze babaphindisele la abaqhamuka khona. Okusho ukuthi ikhona indlela abasuke besebenza befuna ukuachieve bona izinto kunezinto zabo abasuke bephezukwazi. Akukhona ukuthi basuke besebenza ngoba inhloso yabo ukulekelela umuntu omnyama ukuthi uyena okufanele azuze kuqala ezweni lakhe. uNgcobo uthi basazoqhubeka nomkhankaso wokugasela ezimbonini ezingalandeli imithetho efanele ngokuqashwa kwabasebenzi. So eNewcastle njengamanje bami ngothi balindele ukuthi so address the same issue yama foreigners kuma firm aseNewcastle. Kanjalo naseScott silindelekile. Kanjalo nase ePortchefstroom siya kulo leli viki ngo Saturday. Fanele sibe sePortchefstroom. Kanjalo iVerelem njalo igcwele ama foreigner. Yabona inanda umlazi ko lokhuze ko Game City lapha ko ile is ko ePatkamasho station. Sine program efanele siyoyenza khona to address inkampani ezigcwele lapha kaMashu ezidila nama foreigner sebe ngisho nama truck. Izindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseMandeni. Amakhansela omkhandle eTheku namuhla abambe kumhlangano ojwayelekile ukuzodinga idanga ezinhlelo eziqhubekayo nokumele kwenziwe ukuletha izidingo kubantu. Kulomhlangano ungeneke nesiphakamiso sokusungula kwethimba elizolwisana nezidakamizwa kanye nokukhuculula abokufika bangenazi izimvume. Kulomhlangano iAction SA ibifake isiphakamiso sokuthi kube nethimba elizobhekelela ungeno kwabokufika kuleli nabagcina bevula amabhizinisi baphinde bedayise nezidakamizwa eyibidala ubugebengu kanye nokunye. Emotion namhlanje kahle kahle eAction SA bisifakele ukuthi sifuna kube nohlaka oluzosebenza ukuqinisekisa ukuthi abokufika abangena imvume bayabhekelela ngendlela efanele kuyo enforcement. La besincoma khona ukuthi lolu hlaka lolu alisebenzisane nezinhlaka ezomthetho okufaka amaphoyisa noHome Affairs eziqondene ngqo nokudila nendaba yabantu abasezweni lethu ngongenamvume. Kodwa obviously besikulindele ukuthi ukhongolose vele wona ovikela abantu bokufika. So namhlanje siyazi ukuthi sinenkinga bokufika abagcwele idolobha. Sithola ukuthi ukhongolose iwona usuqhamuka abanye nokuthi lukhona uhlaka esingalwazi thina ngoba abantu abahlala eThekwini abayo hlaba khuluma ngalo lwazi okhongolose kuphela. Umbuzo khona ukuthi uma lukhona wayiphola ngasebenzi yini lena abayibona ukuthi ibalekile ngalo. Kulesi siphakamiso iEFF ebesifaka isichibiyelo sithi kulesi siphakamiso angagcine kubheka abokufika kuphela abahlele kumabhilide eTheku ngendlela engekho emthethweni kepha akubhekwe wonke umuntu ohlele lamabhilide kongekho emthethweni. Okwethu bekulula kakhulu bekuwukuthi nje sinezele ingcenye
kule motion ethi akungabi sengazathi abantu bokufika kuphela abahlala kulamabhilidi kamasipala nabenza ubugebengu kodwa sithi nanoma ngabe ubani omunye ohlala kulezi indawo ngokungekho emthethweni futhi nozibandakanya nezinto ezingekho emthethweni lo muntu akathathelwe inyathelo ileli thimba esithi malibe khona li report timelessly noma njalo einhlakeni ezifanele ukuze sikwazi ukulawula ubugebengu obukhona eThekwini namaphethelo. iANC ithi ayisibona isidingo sokuthi iqale ithimba elisha ngoba lukhona uhlaka olulwisana nazo lezi zinto ebeyibalwe Action SA elaqokwa iTheku ngonyaka odlule okukhona ukuthi makulethwe imibiko equkethwe eveza ukuthi mungakanani umsebenzi osuwenziwe leli thimba lokubheka izinto ezenzeka eThekwini nesithinda abantu bokufika. Ngonyaka odlule umkhandlu wawunemotion efanayo nalete boho and sasithatha isinqumo futhi ukulandelela leso sinqumo esathatha umkhandlu salikhanda ithimba njengamanje uMetropolis unethimba lama members around 35 enza lo msebenzi on a daily basis and it's between ngosuku kuboshwa abantu between 20 to 40 from lama operations lawa la kudila khona nokulwa nama drugs la kudila khona nokuhijack amabhilidi nama bad buildings la kudila khona abantu abatrader bengenazo imvume noma ngaba ama foreigners noma ngabe kuthiwa abasiwona. Now asikwazi ukuthi siwumkhandlu sithathe isinqumo inqumo ezimbili ngento eyodwa esesikade sesinqumile kuyona. Uma kufika emotion ifanele thina sikwazi ukucacisa ukuthi le motion lena noma ngabe ikhuluma ngento eright kodwa sesike sayithatha before emotion. Ngakho ke into esingayenza manje ukuthi singathi le motion ayithi asithole ama report ukuthi lamathimba lawa umsebenzi wawo ahamba agcinephi noma sihambe afika phi lokho sasibathume khona. Sisiphakamiso sigcine sesisekwa iwona wonke amaqembu esepolitiki kodwa kwabo ukuthi maqhubeka nalolu hlaka olukhona kodwa kwandiswe izinhlaka okuyizona ezidingakalayo ekutheni zilisane nezinto ezibhekwayo ngabokufika okubala nezincwadi kulezo inhlaka kubala nomnyango wezasekhaya kanye neminye iminyango. Godeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Kuveleke ubufakazi obushaqisayo bokuthi ke uthishanhloko uKhayelihle Dlomo osola ngokubulala unkosikazi wakhe uKhanyisile Dlomo waficwa edlonya utshwala namaphoyisa ayejutshwe ukuzophenya indawo yesigameko endlini okusolwa ukuthi ke umufu wabulala kuyo umsolwa. Lobo bufakazi buveleke ngesikhathi umphenyi wecala uSanele Mdima ephekwa ngemibuzo ummeli kaMmangalelwa njengoba kuqhubeka ukulalelwa kwesicelo sakhe sebhayili enkantolo yemantshi yaseThekwini. Kuphenywa amaphoyisa ayejutshwe ukuyohlola indawo yesigameko lapho kwabulawela khona inkosikazi kaThishanhloko wesikole samabanga aphansi isithembile. Lokhu kuvezwe umphenyi wecala ngesikhathi ekuqhubeka ukulalela kwesicelo sebhayili salothishanhloko ongumsolwa ke njengoba kuvela ukuthi lamaphoyisa aficwa ephuza naye ngalo lolo suku nokwaholela ke ekutheni le ndawo iphenywe ke izikhawu ezimbili. Ingane zakhe uMmangalelwa zakhohlenya ukuthi ayicabanga ukuthi kwenziwa ubulungiswa ngoba lo uMmangalelwa wazixoshwa wathi azihambe ziye lapho kamakhelwane lo ofakazi bathi ke uma sebebuye sekuthiwa babuye bamfica yena lo ubaba uhleli nabo laba debenza lento egarage uhlele amabhodlela katshwala kuyaphuzile bayibuza ukuthi kanti bekade kusetshenzwa kanjani kusetshenzwa utshwala noma kwenziwa le poster yakhona isona izizathu ukuthi ziphinde lesibili ikhona until investigation eqhubeka la. Phakathi kokuvelile ukuthi ke umufi wazama izikhawu ezimbili ukuzibulala phambilini nokwenza ke ukuthi umsolwa athi ke uzibulele. Kuphinde kwavela ukuthi ke yize engekho owabona umsolwa ebulala kepha indlela enza ngayo yiyo ke enza kucace ukuba ke wakuhlela ukubulala umufi. Umphenyi uphinde waveza ke ukuthi umsolwa akasahlali emzini wabo njengoba ke athi akasakhululekile kanti uke wathumelela indodana imiyalezo abayichaza ke njengeyokusabisa. Bayamusobala ukuthi bayamsaba umuntu onodlame nje basikhuluma njenganje lofakazi ondodana njengoba echaza ukuthi imessage leyangena kuyena yamsabisa and le message enkhuluma ngayo waza wayiforward kusho baphathi babo okukhombisa ukuthi
kwakumthuse kangakanani. Ummeli kaMsolwa uveze ukuthi uMsolwa unempahla engabiza imali engu-2.7 million wamarandi futhi uyakuphika ke ukuthi ubehlumeza umndeni wakhe. Lona wesifazane obenguthisha wadlula ke emhlabeni ngonyaka u2022 kanti icala elalivuliwe bekungelokuzibulala. Umndeni utshela abezindaba ukuthi ufuna uMsolwa angayitholi ibheyili. Lento eyenzakalayo kuvela into ebesiyazi vele siwumndeni ukuthi uKhanya akayibulalanga, uKhanye wabulawa. Icala bekuloku kuthiwa uKhanye uyibulele kusho ukuthi sekuze kwafika ekuthenini kuyavela ukuthi cha akazange azayibulala. So kusijabulisa kakhulu amaqiniso ma evela manje. Kubhlungu. Kungazi ukuthi lento wayeyiplanile uSibari wethu. Ngokubuka kwenzeka kwezinto nezinto eseyiseshiwe ukuthi abaseshi sebehambe baze ba diga konke lokho besivele sikusola siwumndeni ukuthi akwazi ukuthi ngabe wayibulala. Ayibulala kanjani? Ayikwazi. Aphinda ayikwazi. Kubhlungu khona. Sifisa ukuthi angayitholi ibhayili, sifisa ukuthi engathi angaboshwa. Nathi saneliseke emphefumulweni thina ngeke sisambona owasekhaya kodwa kuzosithoba inhliziyo ukuthi sazi ukuthi khona okwenzekile kuyena. Icala lizobuyela ngeviki elizayo ukuze ke ummeli nomshushisi benze izithulo zokugcina ezindabeni ze1 KZN TV kubika ke uNtomkhona Mvubu eThekwini. Imeyaka kamasipala wasemfolozo uXolani Bhengu senxuseke undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli kuba kadlulisele kuNgqongqoshe zokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma udaba lwenkinga yezikampani zamabhasi ethutha komphakathi wakwesakamthethwa. Lokhu kulandela ukuthi ke izikampani Methune SMT zehluleka ukuthutha umphakathi kulandela ukuhoxisa ukusebenza kwayo nokungavumelani nezindlela zokusebenzisana nabasebenzi kanye neminye ke imihlomulo. uBhengu uthi undunankulu ongaba nesixazululo njengoba sekupheleke isikhathi eside ingekho inqubekela phambili umphakathi oswele zokuthutha. Ngemuva kwemhlangano eminingi ngathele izithelo phakathi kwezikhulu zomnyango wezokuthutha umphakathi abasebenzi bekampani yamabhasi SMT kanye neMathuna ethutha umphakathi kubuka kunhlangazimukana nomoya njengoba sekuphele isikhathi esingangenyanga singaphuma isinqumo ngokubuyela kwamabhasi emgwaqeni njengoba komphakathi wasesakamthethwa uSeleke Dengwane. Umeya kamasipala emfolozo uXolani Bhengu uthi kukhinyabeza komphakathi ungabikwa amabhasi kule ndawo. Sekuyisikhathi eside isizwe sakamthethwa sisenkingeni kulolu daba lwamabhasi. Okusempeleni onikezwe lo msebenzi ubekade uphethe eminyakeni edlule. Bekuneziteleka kushisa amathayi kuvalwa emgwaqo abantu belahlekelwa imisebenzi ngenxa ukuthi bebekhala ukuthi amabhasi awekho esimeni. Okwasimangaza ukuthi kuphinde futhi mase kuphela u5 years wakhe baphinde bamnika futhi another 5 years. La sekuneyinkinga futhi khona. Ngakho ke ingakho sinxusa ukuthi sibe emningi kakhulu imihlangano kuzanye uxazulula lolu daba kwela kungafinyelele esiphethweni. Ingakho ke sesithi undunankulu njengondunankulu okuyena oMEC abangaphasi kwakhe uba kasondele kuDuma uDuma sondele kubaphathi beminyango yakho ekutheni bangenelele lolu daba basheshe beliqede ngoba imisebenzi siyavumelana ukuthi ayikho. Kodwa lengcosana ebithola amathuba omsebenzi koRichards Bay kwempangeni ingxenye yayo isilahlekelwe imisebenzi ngoba umqashi usuke kufuna ukuthi ufike ngesikhathi hayi lokho umreportela inkinga zamabhasi ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke siyazwelana kakhulu nomphakathi wakwamthethwa sinethemba ke lokuthi njoba sesulibikile kundunankulu asizogcina nathi sizoqhubeka singenelele eminyangweni ekutheni ulungise lolu daba. Uhlaka olumele abasebenzi nomphakathi luthi sekuyisikhathi eside luzama ukuxazulula lolu daba ngakho linothemba ngokungenelela kwandunankulu wesifundazwe ukuze kuqhanyuke nesisombululo. Siyafisa kakhulu singabasebenzi ukuthi uhulumeni angenelele ngazo zonke indlela. Sesizamile kakhulu sisondela nasebukhosini bakwamthethwa sithi zama indlela ukuthi kuxazululeke le ndaba. Kwaze kwafika ngisho omele umnyango naye ofike naye wagadla izephuka wasabona ukuthi hayi isimo asihambi kahle akulungiseki. Njengamanje sesifisa ukuthi uPremier umnomzane uPremier uThamintuli kuba angenelele naye kulolu daba njengamanje asondeze ungqongqoshe MEC ubaba uDuma ukuba naye asondele kuba kuzolungiswa kunenkinga kakhulu la esizweni sakwamthethwa njengoba abantu belahlekelwa imisebenzi nje kuthanda kuba nzima kakhulu. Okwamanje nje nathi sihleze emakhaya akukho esingakusho ukuthi simi kuphi njengoba singabasebenzi sisahlezi nathi asazi ukuthi kwenzakalani. Siyafisa ukuthi kube nesixazululo ngoko.
esizoshela. Umphakathi waseSakamthethwa usazoqhubeka usweleke ezokuthutha njengoba kungacaci namanje ukuthi abuyela nini amabhasi emgwaqeni. Sithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona ke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. IMK igasele ezimboneni kwaSithebe eMandeni oweTheku ekulweni nezidakamizwa kanti okushaqisayo kwelokubulawa kwenkosikazi. Umeya kaMasipala wesifunda uGusikhumbuzo Mqadi wethuleke izimoto ezingama41 kanye nogandaganda bathathu ezizobiza ke lo masipala izigidi ezimbili zamarandi njalo ngenyanga. Umqadi uthi inhloso yaleli xathe lenziwe uMasipala ukubhekana ke nengwadla okuhlinzekwa komphakathi wasogwini ngamanzi nokulungiswa kwenqalasizinda. Umasipala wesifunda uGuthi ufuna ukuqeda nya ngezinselelo zokuhlinzekwa kwamanzi ogwini oluseningizimu nelikaMdlokombane. Besizokwethula izimoto ezingaphezulu kwama40 nogandaganda lokho kuthiwa ama-TLB. Akhona ama-truck amakhulu azofika ngokuphela kwenyanga bese kuba khona nenye truck enkulukazi edila nezimo lezi esibhekene nazo ze-climate change eyomlilo. Kakhulukazi sifuna ukusheshisa i-service delivery kubantu. Ingako sithenge lezi moto senzele ukuthi oplumber bethu bakwazi ukuphuthuma ezindaweni zakithi ngoba kusemakhaya alimile kahle i-terrain. But ngezimoto esizithengile ngicabanga ukuthi izama 4x4 ezinye 4x2 sizokwazi ukuthi siphuthume kuzo zonke izinkalo. Izinkinga ziya ngokuya zehla. Sifuna ukuzehlisa ngespeed esikhulu izinkinga zamanzi emphakathini yakithi njengoba ngisho ukuthi akhona ama projects akwi pipeline alungela ukuthi avulwe njengoba izinyanga kuSeptember siya October nangoNovember azokwenza ukuthi babe mbalwa kakhulu abantu ekufanele sidile nabo ngokwezinkinga zamanzi. uJakacha uthi abasebenzi bomasipala kumele bazi ukuthi lezi moto kazizona ezamaqembu abo ezepolitiki kepha ezomphakathi. Abantu abashayela lezi moto zasogwini ezinhle kangaka ezithengwe umkhandlu wokho sengathi bangayifunda lento ukuthi akuzona ezamaqembu abo epolitiki, izimoto zomphakathi. Kuvumelekile ukugqoka umfaniswano wenyunyana emsebenzini kodwa hayi oweqembu lakho lepolitiki. Siyabakhuza abasebenzi bogu sengathi bangagqoka kahle mabeshayela lezi moto ngoba akuzona ezamaqembu epolitiki, izimoto zomphakathi wasogwini. Kanti umqadi uphinde wachaza ukuthi labo gandaganda nezimoto kazikabi ezasogwini ngokugcwele. Njengoba sishilo ukuthi kuyi-contract le ebizwa nge-lease to own ekuzothi eminyakeni emihlanu lamabhaki wonke njengobe la eloluhlobo lakwa-Isuzu azobe ngokugcwele esayamabhaki oku. It's saving us a lot of money because instead of disturbing the cash flow yoku where maybe you take 100 million to buy vehicles, in this instant we've only been invoiced for 2 million for now with a budget of 22 million at the end of the financial year. So we keep on servicing it about 2 million. Okwenza ukuthi kungafaki heavy burden kwi cash flow. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemabheki.
Umjaho wabasubathi bamabhayisikile ongenza inzuzo i-Ride for Hope ukhuze-ke ibuya nakulonyaka njengoba ke wenzeka kwesishiyagalombili kulonyaka lo mjaho okuhloswe ngawo ukuhlonipha uNelson Mandela kuphinde kwenze umehluko ezikoleni usuke eNelson Mandela Capture Site kanti ke uyozo uphothulwe eSoweto eGoli ngomgqibelo. Abahleliki bawo bathi ke isikole besiqokile kulonyaka ukulungisa iTelegu Primary kwaMpumza lapho ke beshintshe khona uphahla kanjalo ke nezindlu zangasese zemgodi bafaka ke ezesimanje manje. Bamgele ngalenhlokomo abasubathi bamabhayisikili abebeyovula ngokusemthethweni umsebenzi owenziwe esikoleni samabanga aphansi iTelegu Primary kwaMpumuza. Inhlangano exhase ngalomsebenzi ithi kuningi asebekwenzile ezikoleni ezahlukene njalo ngonyaka. Cabanga ukuthi kuleminyaka ewu8 esesibe ingxenye yayo iprogram ngayo sesisize ukuthi kube khona amaklasi angaphezulu kuka 16 18 ezikoleni ezihlukene unyaka nonyaka njalo mangabe iqala iprogram siyaye kube khona isikole sikwazi ukuthi sisikhase. Umsunguli walomjaho uthi usukhulile. This is our 8th year and ukuyiqala kwethu we started eSoweto and we finished at Nelson Mandela Capture Site out here in Pietermaritzburg and it has grown over the years and that is purely because of the partners we have, the riders that we have and also the communities that accept us to come and do the legacy projects that we do. Uthishanhloko wesikole iTelegu uthi uxhaso udlala indima enkulu. As it stands now, we have flushing toilets for both boys and girls. We have new roof sheets from grade 5 to grade 7 classes, no more asbestos. As you know, asbestos is a head hazard material. Izinhlaka eziyingxenye elomjaho zithi wenza umehluko emphakathini. Akuyona i-race ngempela i-ride and i-ride enenhloso enhle yokushiya okuhle emphakathini. So mabathi mangabe behamba emgwaqeni kulamalanga u4 alandelayo baze bafike eSoweto emzini kaBaba Mandela njengoba besuka eCapture Site namhlanje bakhumbule njalo ukuthi inhloso ngqangi esikwenzela kona lento esiyenzayo ukuthi sikhumbule labo abaswele kunathi senze sure ukuthi abantwana besikole bayayithola into abayidingayo kuthina lamaklasi abawadingayo njengoba siqedwe ukwenza njengamanje eTelegu Primary. Let them continue with every pedal, with every sweat. They are planting a seed of hope. Kunengane la ezibukayo engayazi lento mhlambe kuzo kukhona ama world champions akusasa, you know, from the biking fraternity. So siyabafisela kakhulu ukuthi ngathi banga enjoy and we truly appreciate because like we said it's not just about the thrill of the journey or just pushing the goal physical fitness but it's about having compassion for the next man because with every ride that you're putting into this marathon, I'll call it that, you know, like I've said, they really are planting a seed and but the word itself is Ride for Hope. Ongenele umjaho okokuqala kulonyaka uthi kusho lukhulu kuyena. Ngijabule kakhulu njoba usho ukuthi ngiyaqala ukujoina ito and I'm very excited and we're doing this for a very good cause we're giving back to disadvantaged communities and all that so nje kumnandi as intombazane nami vele ukhulele emakhaya. Umjaho usukile namuhla eNelson Mandela Capture Site kanti kuyozuphothulwe eSoweto ngomgqibelo. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowick. Kuthazwe abadala abaqhubeka izifundo zabo zasebusuku ngenhloso ukuthola ke izitifiketi zikamatikuletsheni. Labafundi bafundela kwisikhungo senkandla eNkungumathe Youth Center banikelelwe ngesiza kufunda uMasipala enkandla njengoba benza ke izifundo ezintathu kulonyaka. uMasipala enkandla unikeleke ngesiza kufunda kubantu abadala abaqhubeka izifundo zabo ebusuku ngenhloso ukuthola kwematikuletsheni. Labafundi bahlomule ngalezi zinsiza ezizoba lusizo kubo. Omunye abayingxenye loluhlelo okuyinduna yesigodi iNkungumathe uvakashela amahaye. Lesikhungo lesisona singivula amehlo mina ngoba bengakwazi ukuyifundela iphepha, ngakwazi ukufunda ilanga lesolezwe namhlanje sengayifundela ilanga lesolezwe asafundelwa yonke into emshinini sengayikhiphela imali emshinini ngekhadi njengamanje. Ngalo ndlela njengalelo isikhungo lesi singivule nami umqondo kakhulu njengamanje nje ngiyaqhubeka ngiyafunda ngoba ngimengenza level 1 ngagcina ku level 2 ngiqhubeka kuye ku level 2 njengamanje. Lowo onguhlalo wesikhungo iNkungumathe Youth Center uMthokozi Simchunu uyachaza ngokuthi ke sizobalekela kanjani lezi zinsiza ezinikelwe uMasipala enkandla.
umhlonishwa uSomlomo womkhandlu waseNkandla umasipala wethu ehambisana nephini likameya umama uNokuthula Magubane bebehlose ukuzomukelisa abafundi bethu abadala abaluza ithuba lokuthi bakwazi ukuthi baqedele umatric. Kodwa ke base bengena ke ekuthenini bangena ohlelweni lwesibili lokuzama ukuthi bakwazi ukuthi balungise ngokuchibiyela izifundo zabo ukuze bakwazi ukuba netifethi zakwa matric bezobanikezela ke ngeinsiza kufundo kwi-stationery okuhlanganisa ama-exercise books okubhala, ama-calculator, iy'nsiza nje zokubhala zonke ehambisana nokufunda eklasini. Lokho kwenzeke kahle kakhulu ngenkulu impumelelo. Umchunu uthi labafundi mabethola umatikuletsheni maningi amathuba azobavulekela okuhlanganisa namathuba omsebenzi kanjalo nokuqhubeka baya kwezikhungo zemfundo ephakeme. Sesicijile ukuthi laba abafundi nje uma beqeda lesi certificate sibenzela uhlelo lokuthi bazophuma benze either bazophuma abasebancane ngoba nibabonile nani bashiyana ngeminyaka bakwazi ukuthi sibase ma-TVET sihlele ukuthi baye ema-nyuvesi ngokuthola amabhasari bese kuthi laba abakhulile uma besathanda nabo enyuvesi akukhethwa muntu kodwa uma sebefuna bona ukuthola nje amakhono athile sizobachuma nalawo makhono bese kuthi-ke laba abanye baba basafuna ukuqhubeka kodwa bengayi ngemfundo le academic sibafake ohlelweni lwama-apprenticeships la bazofunda khona iminyaka emithathu befunde 18 months bese bekwi-institution bese befunda bese beya kwi-on job omunye 18 months ozobusuhlangene na ukuthi bayohambe bayokwenza i-trade test preparation bagcine be-trade testile benetifiketi zabo ama-red seal certificate babe ama-artisans. Bekuyinjabulo kubafundi bamukela izinsiza zabo labafundi bangaphezu kwekhulu sebebonke. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV nazi ke obekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. IMK igasele ezimboneni kwaSithebe eMandeni oweTheku ekulweni nezidakamizwa kanti okushaqisayo kwelokubulawa kwenkosikazi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu-17.70 maqhathiswa nedola, liwu-23.68 maqhathiswa nopondo, liwu-20.59 maqhathiswa ne-euro, igolide lona liwu-$3,534.97 ounce, wole ngwahluzwa wona u-$69.14 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko esifazane uSwiss the Brain nokapteni waleli qembu noLusindiso Boy bachazeke njengosuku abangasoze balikhohlwe empilweni yabo usuku abazibekisele ngalo indawo kwi-quarter final yendebe yomhlaba ekubeni kibe udlalo kokuqala ngqa emlandweni lomqhudelwano kwi-win ka-29-24 ku-Italy ngesonto eyokhe England obengokokuqala yamabhokobhoko emidlalweni emihlanu naleli qembu ifakeke ezikaBoy esigabeni esilandelayo emidlalweni wokusonga wesigaba samaqoqo amabhokobhoko azocacisa iqembu elizoqeda phezulu ngesonto eSinch Stadium eNorthampton eEngland. Iqembu ke lizobhekana nalo kungase kube iEngland, Australia, Canada, Scotland, New Zealand noma ke iIreland. Nasiki isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli ke siyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje mina nawe ke sohlangana kusasa ngaso futhi isikhathi esifanayo sisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile